igama lami nguSiphamandla kodwa abaningi bangazi ngoSithe. Ngize lana ngizotshela umngane wami womfana ukuthi ngiyamthanda yabo indlela engizizwa ngayo isiko elinye izinga ngikhathele ukusha kulento le ngishayo. Sengifisa ukuthi naye azi ukuthi ngiyamthanda. I really like him. Kakhulu futhi. Ngiyakuthanda mngane wami. Angizwa. Ngiyakuthanda mngane wami. Wena usuyashanya yini? Angikuzwa kahle mina, uthini manje? Usuyashanya umntwana. Cha phela angilwi like I'm not fighting yabo. Ngibingelela mbukelo weVuman Film lo khuluma uVuman wale kwamhlabela nganawo sona madoda lephansi emanguzi kodwa ke yasikho lapho babukeli niyazi ke sihlezi siphethe ezishisayo nezibandayo nez extra hot bhuti wami ungakubingelela nje ulandisa umbukeli ukuthi yini namhlanje ekubeka lana utshela ababukeli. Ya ngiyanibingelela ababukeli ngiphinde futhi ngiqale ngokuintroduce igama lami nguSiphamandla kodwa abaningi bangazi ngoSithe. Ngize lana ngizotshela umngane wami womfana ukuthi ngiyamthanda yabo indlela engizizwa ngayo isiko elinye izinga ngikhathele ukusha kulento le ngishayo. Sengifisa ukuthi naye azi ukuthi ngiyamthanda. I really like him. Kakhulu futhi. Angazi ngisho mengekho nje duzo wami angizizwa kahle. Ngina nokumkhumbula. Kwesinye isikhathi ngithi mhlawumbe mangivakashile ngihambe kakhulu kuyena khona nje into engaphelele ngoba ngiyamthanda umngane wami. Mhlambe senzwana isikhathi singakanani nomngane wakho ngoba umthanda nje waqala ukuzizwa nini ukuthi uyamthanda? Sezwane naye 5 years kodwa ke ngiqale ukuzizwa ngalendlela sekuphele 2 years. Ya kuyo yonke leminye iminyaka emithathu bese ngizizwa nje ukuthi ngiyamfila. Yazi angihleki ngoba ngihleka. Uyabona ukuthi mhlawumbe umbukeli mhlawumbe lapha omunye uyamangala ukuthi hawo indoda ifila enye indoda mhlawumbe ngaleyo ndlela ngokusho kwakho nje ngabe mhlawumbe ikhona impawu wakwazama ukumkhombisa umngane wakho noma mhlawumbe awukazi umkhombisa. Ngazama kona umkhombisa kodwa ukuthi na akayibonanga lento ezikube ngathi mhlambe isho okukhulu uyena noma iqonda ukuthi mhlambe akube khona umnyakaza wenzayo naye yabo. Kodwa ke khona la wegula khona manje kaphoqeleke ukuthi yabo akakwazi ukwenza izinto yabo ngase ngamgeza mina ngoba vele mhlambe yena akacabangi nje ukuthi mina ngikanje. So ngamgeza ngambrush indlela ngimbrush ngayo ayikhombisa kona ukuthi khona lokho engikuzwayo kodwa yena engayinaki leyo nto leyo. Ya ngisho nje ukuthi ngazama ukukhombisa ukuthi yena angazi noma akaboni noma akakholwa ngenze ukuthi uyabona but ukuthi indlela ukuthi asho uthi ayikho. Umngane wami lo muntu lo nolaka manje ngaze ngenze ukuthi ngithi ngiyamtshela vele mhlawumbe agcumele kwi-step sokuthi azangishaye yabo manje gcine sekwenye drama nje kade nginga-expectile. So ngiyasaba ukumtshela. Imake ekhaya mhlambe ngabe bayazi ukuthi uzizwa ngalendlela ngabantu besilisa noma khona mhlambe umunye umngane wakho owaziyo? Khona bengakaze kwenzeke before kodwa ke emva kwalento isiyenzakalile nasekhaya futhi abakaze banginaka noma abakaze babona ukuthi iyenzeka lento kumina. Mina engisayazi okwamanje akekho umunye oyaziyo emphakathini. Ngabe umngane wakho ungakanani niyalingana mhlambe kwenzakalani? Ngishiya ngonyaka owodwa. Khona nangolunye usuku yabo engathenga khona utshwala yabo utshalo obuningi
bucwele nje utshwala bubuningi ngamphuzisa saphuza sadakwa ngathi ngithi ngizama engangifuna ukuzama kwase kufika intombi yakhe esimthatha ngase ngacasuke yona nginakho nje ukuba nesikhwele intombi yakhe imikhuluma ngaye noma izombheka kuba khona nje leyo nto leyo ukuthi hayibu kuyini ngona lokhu so manje into engenzayo leyo ukuthi ngibe nesikhwele nje noma bekhuluma ngaye. Wena ingabe mhlawumbe unabo abangani like nje ozwana nabo abanye awukazi ufeel the same way mhlawumbe kwabanye ozwana nabo noma mhlawumbe ke wena kunayo intombi? Hayibo mina amantombazane hayibo ngeke mina ngitshona amantombazane angizizwa nje amantombazane like I don't feel them angibezwa yabo ngcono umngani nami yabo ngiyamuzwa yena uthi unaleyo nto engifuna. Hey babukeli hayi ngoba kuhleka uyabona manje awucabanga ukuthi mhlambe emphakathini ngoba bazobona le video le mhlambe bazokujaja zonke lezo zinto lezo bathi hayibo awucabanga kanjalo? Yeah nginakho kona ukuthi bazongijaja kodwa kulona icala ukusho ukuthi wena uyini noma uzizwa kanjani ngobani noma athiwa wenzani akulona icala le kumele bona bawamukele indlela engiyona ezikusuka manje. Ingabe lento uzalwe nayo noma mhlawumbe iqale suneminyaka ethize? Hayi isanda kuqala nje yabo uqale ngaye lo mngane nami engimuzwayo ngiyamuzwa kakhulu futhi kancane so yeah. Ngabe mhlawumbe abantu besifazane ngoba mhlawumbe ezibekubona mhlawumbe ke bakuthande ayenzeki mhlawumbe into kanjalo ukuthi bayilethe kuwena noma baku-approach? Yeah kona bayazama kona bezama mhlawumbe ukungifuna ngoba angazi ukuthi bangifunelani mina ngivele ngibagaxe nje ku friend zone yabo and mina ngizwana nokuhlala nabantu besilisa esikhathi esiningi ngoba bathanda ukuprove ipoint bathanda ukubuka mhlawumbe bak-undermine zonke nje lezo zinto mina ngizwana nazo ngithanda nje abantu besifazane ngivele ngihlale nabo kamnandi nje sixoxele we something like that ngibatshele yonke into nje ngami yabo yonke into siyenza ifane kamnandi. Hey ngabe mhlawumbe ama-girls ke wona akaze kwenzeke mhlawumbe ubuthi le ntombazane yababa lena akaze kufikele ukuthi mangabe intombi yami akufiki lokho nje? Hayi akufiki lokho fika nje ukuthi umngani ngabe umngani uyashisa uyashisa mngani yabo ayikho nje into engaphakathi engazama mhlawumbe engizingise ngakubona ayikho. Awucabanga ukuthi mhlambe ngoba uthi iqala usumdala lento ukwenzeka awucabanga mhlambe umoya othize udinga ukuthandazela mhlambe? Hayibo uqona ukuthini ngoba phela ngeke ngibezwe nabanye bethanda ukukhuluma besho yonke lento abayishoyo kodwa angiboni mina ukuthi lento abayishoyo bayishiswa yini ngoba phela la eSouth Africa kubuthi nama rights wonke umuntu uvumelekile ukwenza into ayithandayo nawe nje lo mbuzo ngibuzona ngazi ukuthi uqonda ungibuza ukuthini. Hayi ngoba ngiqondile ukukudina ukunyusela umoya but ngizama ukuthi umbukele aqonde kabanzi yabona ukuthi kwenzakalani. Enye into engiyibuza yona ukuthi mhlambe esikoleni angliyanise njengasema-toilet abantu besifazane nama-toilet abantu besilisa wenza kanjani uma kumele ukuthi uye toilet wena? Lo mbuzo lo bengawuthanda uphendula kodwa ngoba kufanele nguphendule ngawuphendula ukuthi like ngiye toilet labafana ngoba kwelamantombazane yabo kuba nalo nto ukuthi ngigqoke iblue esikoleni so yabo ngeke ngikwazi ukuya kwelamantombazane ngcono ngiye kwabafana kuba kusuke kuphoqa. Ngiyakuzwa bhuti wami ngiyakuzwa mhlambe abazali bakho ngoba bangazi awucabanga mhlambe kungenzeka mhlambe mabathola ngalento bakudisown awunandaba nalokho? Ngicabanga ukuthi bangayenza leyo nto leyo ngicabanga ukuthi bangayenza leyo nto ngoba phela abantu aba-right yabo mhlawumbe bangasho ukuthi mhlawumbe mntanami yenza into ayithandayo
angibaboni nje ezabazali abangenza le nto leyo ukuthi like bangidisown or something angeke bayenze le nto. Ngabe Siphamandla awusho ngabe mhlambe yini oyithandayo ngomngani wakho nje mumbuka nje yini ekwenza ukuthi umthande? Umngani wami like ukind yangisupporta yabo nje izinto eziningi nje uyangisiza ngazo kodwa yena akaboni ukuthi mina ngikho lapho yabo ngifuna sibe ngaphezulu kuba bangani yabo ngishaya naye self ngithi like I love you Mr. Sibia yabo angayinaki le nto le akekho umuntu oyinakayo yabo ngoba abantu abayitshela ukuthi yabo ngikwenye indawo. Into engithanda ngayo ukuthi yabo like usifuzana kamnandi yabo payishile akanalo iplago ezihlaphe njengoba but njengoba ngathi uneplago nje kodwa yabo like uyistufuza unidlathi yakhalisa futhi yabo tshebe yakhe nje ime kamnandi ayifani yakho yabo nje yakho ngiyazi sinjani kodwa yabo nje yakhe like kamnandi yonke into kuyena like ngithanda kakhulu yabona leyo nto nje evukayo. Siphamandla kodwa ngathi sudila nami manje yabona kodwa kuyasikho lapho awucabanga ukuthi ukumtshela kwakho kungamosha umngani benu mhlambe avela athi asihlukane singasaba bangani? Ngicabange lokho kodwa akungihluphi kakhulu ngoba phela mina ngizobe ngiconfessa yabo I will come clean yabo ngimtshele yonke into engizizwa ngayo indlela yabo engimfila ngayo indlela engizizwa ngayo mangiseduze kwakhe yonke nje leyo nto kumele ayazi. So kahle kahle wena uthi ufuna ukuba umakoti wakhe ufuna ukuba intombi yakhe according to understand kwami ngathi nawe usubuza kakhulu manje ngathi usubuza kakhulu indaba nawe usufuna ukuba encenyeni ayawena ishem type yami awena nje type yami awufiki lelo zinga lami awufiki nje nakancane lento oyibuzayo nje khona lokho babukele ngathi siyabona ukuthi khona enye imibuzo ekunzima ukuthi iphenduleke uyabona kodwa ke ngiyacabanga ukuthi simtshele umngani wakho yena uSibia loyo uSotobe ukuthi uyamthanda ngiyacabanga ukuthi into okumele ukuthi siyenze manje uyabona. Singayenza manje sengiready ayine ngenzeka. Before simfonele awucabanga mhlawumbe uzomoshela entombini yakhe? Hayibo kunendaba mina phela umuntu uthatha emntwini shem noma ngathi wakho mbambile kanjani sofika thina simthatha nje. Babukile mhlawumbe maningi abantu abangani abazizwa kanje ngabo uyabona. Ngiyacabanga manje isikhathi mfowethu ngicela ungifakele inamba la sizama ukumfonela uMr Sibia lo simuza ukuthi uzothini uma umtshela lunjani uvala. Kona nginalo shem yancane manokuthi uzothini. Asibonge. You have reached the mailbox of 0. Yonke indlela idlula la. Yasingena ezihlahleni Nkosi yami. Yebo. Uyaphila buti? Siyaphila njani? Siyaphila. Khuluma noVumani la kuyiVumani film. Nginomngani wakho la uSithe. Ngabe yamazi Mr Sibia? Ngiyamazi. Yebo, hayi uthi khona into afuna ukusakutshela yona nje njengomngani wakhe. Okay.
Sawubona Sibe. Uyaphila mnganami? Ngiyaphila mnganami. Yeah. Mnganami la ngifonele uVumani TV yabo ngenxa ukuthi like ngifuna ukuconfessa kuwena khona into engimele ngitshele yona ebalekile empilweni yami. Hayi qhubeka mnganami ngilalele ngiyayazi ilotuza ngiyayazi lena leyo show le ngiyayazi khululeka. Yeah, uthi. Yeah, like mnganami sengiyakufila yabo senginesikhathi futhi ngikufila yabo nje. Yeah. Yeah, ngiyakufila kakhulu and futhi ngiyakuthanda mnganami. Angizwa. Ngiyakuthanda mnganami. Wena usuyashanya yini? Angikuzwa kahle mina. Uthini manje? Usuyashanya umntwana. Cha phela angilwi like I'm not fighting yabo. Uthini pho? Ngithi ngifuna sijole. Ngisayiphinda lento ngiyakubuza usuyashanya yini? Utaki umthetho wakho. Uphuze. Njengoba ngisho ukuthi angilwi like bengisho ngaphakathi kumina sengirongeni. Awuphuzile wena utake wephi ngempela nala udakwe khona. Noma kuthiwa udakiweke noma kuthiwa mhlawumbe udakiweke usungadakwe iStef ade kuphuzisa sona ngayizolo. Ngabe usadakwe isona nama ukuthi ungaze ungitshele lokho. Cha ngidakiwe into engizwayo ngala ngaphakathi kumina. Hayi ngoba mhlawumbe ngidakiwe or something. Hayi angikuzwa kahle ukephi wena ngizokuzwa kahle ukhulume kahle ngiseduze wakhe angikuzwa kahle mina. Angikuzwa nje kahle ungibhedela wonke lokho ungidakelwa nje. Ubhuti wena bungazi ubona umngane wakho mhlawumbe yakuthanda ngalendlela. Hayi bengaze ngikubone lokho baze ngikunotice futhi. Ngoba uyasho la ukuthi hayi benike nidakwe niphuze nonke ndawonye ekuzama ukuqhumba phansi engakutholi. Izothi nje yena nentombi yami uyazi ukuthi mina nginentombi nje. Ungathini lapho usuyana? Hayibo. Hayibo sungazukhulumele loyana. Hayibona akuyona intombi futhi leyana ngikhona nje mina ngakwazi ukwenzela yonke into angakwenzela yona. Ayikho mina into engakuhloni ngenze loyana mina. Yewe. Usudakwa ngaphela ngiyakubona mangayona intombi yini? Angiyazi nami le nto ayithathaphi. Yazi angiwashem angikwazi. Hayi. Ake ngize lapho wena sokhuluma ngifuna ungitshele kahle yonke lento ongitshela yona efonini ngifuna ungitshele kahle face to face ubuso nobuso. Ngifuna ungitshele kahle. Manje bhuti wena ubungakazi ubone ngempela ukuthi hey la ungase uyithola umkhwenyana. Hayi. Angazi nje impela la ngizicabange mina lokho ngenza into efana naleyo angazi. Kusho ukuthi ucishe wadliwa unganakile ngoba nibeniphuza. Bisha ngasebhadini inkosi impela. Manje uthi nakho ngathi uyibiza ngebhadi lena. Ibiza kanjani lento ngebhadi ngoba phela ibhadini indlela engizizwa ngayo. Ibhadi phela umngani wami nje wena ungakwenza kanjani lokho ungangitshela kanjani isindina njengotshwala umngani wami nje wena uyazi vele umngani wami ngikukhonzile siphusha yonke into grand kube right siphuze masiphuza sijabule masijabula kodwa hayi ngalendlela ofuna wena osufuna ukuthi nakwenzeke ngayo angizizwa angiziyazi ukuthi inhliziyo ayiphakelwa ngeke ukwazi ukuthi ukhethe ukuthi wena ngimele uthandane noba ungathandani noba iyazenzakalela nje ama feelings ayidevelopekela like normal. Yabo konke lokho osungitshela kona mina hayi angihambisani mina nakho angihambisani nakho ngeke ngikuphikise vele inhliziyo kayiphakelwa kodwa ke manje ke usuyiphakele wrong ke le yakho kuyiphakele wrong. Hayi angazi mina ukuthi ngithini kulento eshoyo.
ngoba ingiphathi nje kahle into eshoyo. Fanele vele ingakuphathi kahle athi mina ngiphatha kahle yini. Ngikwazi. Ey bafo ayikulungile mfowethu manje uthini uyasiphika isicelo sasithe Hayi ngiyasiphika impela ngifuna ukuzwa ngaye kodwa lapho mina ngiyeza mina lapho. manje makutshela face to face yini wena uzoshintsha nomqondo ngoba uthi ufuna ukuzwa face to face Obonakala khona ngazi. Okay akulungile webhuti Hey manje ufila kanjani ngoba kanje Angazi I don't know ukuthi what I'm going to do well. Enga expectile ukuthi angenza nje. Kodwa ke ngoba usenzile ke it's fine. Ayikhinking. awucanga mhlawumbe umqondo awushintshe Angimazi. Kodwa ke ngizobona mase like sesikhuluma face to face ukuthi wenze njani. babukeli ngiyacabanga ukuthi lo face to face kumele sibe siwenze khona la ngeke bafithe ningasirobhe emakhoneni amen babukeli siyabonga kakhulu